bathukhumala umdungwa umbulazi umzilikazi kamashobane wena wadla umuntu wamyenga ngendaba udonda intombi nesizulu kulokudukhalatha sengikhona sengiphakathi kuyona channel yakhe hamba phambili ngezo mina uveze kuntuthu ungakhumalo bathi ila sibona amakomenti mhlawumbe emakuthi usemusha like ngizocela ukuthi uqinisekise ukuthi uyasubscribe akhohle ukucomment nokulike nokushare kwikhona okukhulu kunakho konke bafethu ngicela masikandi uSmomoza laphana usevele wasifaka zonke enyameni engemuva ukusabalela kwevideo nje ekhuluma laphana ngoneyo udumo laphana abantu abaningi ebabathatha impela le video kaSmomoza ebayamanisa nesigameko esiqeda kohlela laphana umthandeni umfoka amanqele kwiGcokama elisha kuzokhumbula ukuthi khona ivideo esisabalele enkundleni zokuxhumana lapho umthandeni ekade kukhona umuntu athi ucela ukushutha naye athi ucela ukushutha nokhuzani ke laphana umuntu igama lakhe laphana kuzwakala ekunguneyo okade ephethe icamera kuSmomoza bese ekhipha le video lena yathi mavukane amphoxa laphana kuyihlazo ukuthi akekho nje nolodwa ivukane elifisa ukuzibisa laphana ngoneyo abantu ke base bathi le video emhlambe nayo wenye izindlela zokugadla laphana kwiGcokama elisha kodwa nje mhlawumbe engakuthini kwakho ukuphawula ngalolu daba ahlala no comment section esidingedela lolu daba mawuhlaba awayibona le video kaSmomoza ekhuluma lelo daba lolu ake ngikufakele lona bafethu izona ezihamba phambili namhlanje kwezisenkezini ungakhohlwa subscribe nokulike nokushare kuyikhona okukhulu kunakho konke nibe nosuku lumnandi nginthanda Now, ngicela ngishuthe nokhuzani lapho. Ngicela ngishuthe nokhuzani. Bona mavukane ave ningibhayizela shem. Alisekho nje ivukane elifuna ukuyibiza ngoneyo, neyo. Igama elilahle kanje. Neyo. Lazilala ukuthi mina senginamagama amaningi. Ake kuvumbule into eyibiza ngoneyo. Ngifuna ukutshela yonke into nina bafana.